Sanibonani kule video sobe senza le ngubo engiyigqokile ya. Ingubo nje e-simple, soqala sidwebe iphethini yalo piece wangaphambili. So lana ngidweba u-piece wangaphambili, so lapha umugqa lowana i-shoulder line la, ngimaka i-shoulder to bust, base ngiyamaka ne-shoulder to waist, ya i-shoulder to waist. Bese ngidweba umugqa, ngase ngiyadweba laphana i-waist yami lena. Lapho kulo mugqa kwi-shoulder line ngimaka u-half we-shoulder yami. Ukuvuleka komqala ngisebenzisa u-4, ukushona kwami ngasebenzisa u-4. Ngayehla ngo-1 la ngimake khona i-shoulder, u-half we-shoulder mase ngayehla nge-armhole depth lapha ewu-8, bese ngadweba i-armhole depth line, ngahlanganisa or la bengidweba umqala wami. So futhi mhlambe awujwayele ukudweba umqala, oqala udwebe isikwele kanje noma mhlawumbe ufuna i-neckline eyisikwele, kuba lula ukuthi uyenze i-curve le kanje yomqala. Laphana ngi-divide i-bust measurement yami ngayimaka kwi-chest line naku-bust line ngamaka into efanayo. Ku-waist ngi-divide i-waist yami ngo-4 ngamaka, ngithi uyangibona ngiyamaka. Okay, la laphana ngimake u-half we-armhole depth yami, ngangena ngo-half we-inch base ngadweba-ke ukuvuleka la engizofaka khona umkhono, ehhe. So la bengimaka i-nipple to nipple or i-bust span yami lapha iwu-8, so ngiyi-divide ngo-2 ngithola u-4, so bengimaka u-4 inches. Mase ngafaka-ke idatha lami liwu-1 inch, angithi uyalibona, ngadweba idatha lami bese ngalibuyisela lapha ku-waist idatha lami ngoba phela sizolithunga, so ya. Yilo idatha lami. So ngifuna le top ene-seam le kuthiwa i-princess seam le edlula la enye edlula la ekhwapheni, ya kwi-armhole, enye idlula lapha kwi-shoulder ya, i-princess seam. Ngiyathemba niye niyibone ya, bengifuna leso sitayela, ehhe kule ngubo le. So yiyo lapha ngimakile mase ngamaka u-half an inch mase ngayihlanganisa lapha kwi-bust point. Bengibala lo layini mude kangakanani, ngizoyilinganisa nalo ongezansi mase ngiyahlanganisa lapha njengoba ubona nje la ngihlanganisa. Yiyo-ke le iphethini yami ine-princess seam. I-princess seam nje leya, ngiyathemba niye niyibone. So sengiyayisika-ke iphethini yami, hhayi sewing allowance engizoyifaka mase ngisika endwangwini, ya. So ngizolisika-ke idatha njengoba ubona nje ngisika, so u-piece wangaphambili ngizowusika on fold, angithi uyabo? Bengi-check-a ukuthi kuzoba kolingana yini mase ngithunga. So le i-centre front ngizoyisika on-fold, lo i-side front lo omncane lo ngizosika ababili o-piece. Ile nto bengiyibhala, so la bengidweba i-back so into efanayo nje. Into efanayo ukuthi phela kunozipho so ngimakile uhafu. 1.5 inch wo-zipper allowance laphana, mase ngiyadweba u-shoulder line wami. Ngase ngadweba ngimaka u-half we-shoulder yami ngayehla ngo-one ngamaka ulayini ngimaka laphana lo-eight o-eight ilokhuza i-armhole depth yami lapha. So uvula umqala u-4 inches ngamaka shoulder to waist, ngadweba umugqa, ngidweba umugqa. So bengimaka lapha i-waist divide by four, bust divide by four, sengiyahlanganisa, maka i-nipple, half we-nipple to nipple okuwu-four. Ya, so beku-eight nga-divide-a ngo-two ngithola bani? U-4 inches. Ngafaka nakhona idatha lami eliwu-1 inch ngalibuyisela lapha ku-waist, yilo nje la. Bese ngidweba iy'nyawo zedatha, ama-dart legs lapha, buyisela le dart engizolithunga laphana kwi-waist. Uma phela phakathi nendawo yaloya layini bese ngiyadweba kuvuleka la engizofaka khona umkhono. So ya, yiyo nje le i-back. So ngehle ngo-two ukushona komqala wase-back, i-back-ke le, indwangu yami lena sengizosika. So indwangu uzobona nawe ukuthi umngakanani, uma kuwukuthi mkhulu uzothenga indwangu eningi, uyi-slender uzothenga indwangu encane ya. So indwangu lena ngisikile ngithengile nayi ne-lining la, lapha ngi-add-a u-half we-inch. Asithi mina ngisebenzise mhlawumbe u-3 meters ya. Ngithi yabo ngifakile u-half an inch nala i-sewing allowance vele bengingayifakanga lapha kwi-side seam, so ngiyifakile i-sewing allowance ngizoyidinga, ngizosika into efanayo kwi-lining. Ngoba ngisika la ngithathe i-waist yami nga-add-a u-two, mase-ke nga-divide-a ngo-3.14 ngizobhala kodwa la ifomula. Mase nga-divide-a ngo-3.14 ngathola u-11.4, yiyo lento bengiyimaka la, indwangu igoqiwe le. So ya, bengikala ukuthi ngiyawuthola yini u-half we-waist yami ne-sewing allowance lana. So ngithungile manje ngimaka ubude besiketi, ubude besiketi lesi ehhena. Mase-ke ngizosika-ke lana, ngizosika ngidwebe ulayini, ngidwebe ulayini. Bengimaka la i-sewing allowance laphayana, ehhe ngimaka i-sewing allowance. So la ngiyasika ngisika isiketi sami, yiso nje isiketi sami, kuthiwa i-half a flare lena, ya u-half we-flare lo esiwusika lana owesiketi. Yiso lesi engisuke ngisisebenzisa mekuthiwa amaphinifa ukuthi phela la asinayo i-extension ye-wrap, isiyi-waist yami ne-sewing allowance kuphela. Yiso nje lesi esihlezi sisisika. Sengisikile-ke la ngasika nakwilayinini angithi niyabo. Ngibuye ngasika nerafuli lapha engizoyiqedela lapha ezansi kwesiketi sami. So la bengikhipha ophini ngizophina nje laphana, ngiphine mase ngiyathunga. Angithi uyabo ngizophina laphana njengoba besiyisikile iphethini yethu. Ngiyaphina la, ngiyaphina. Ngizothunga la sengiphinile kuphela lana ngizothunga ngizophina mase ngithunga nedathi leliya lase-back. Nje ngiyaphina lapha ama-side seam. Hha, ngizothuka nje ngizothuka into ehambayo mase ngithunga. Ehhe, ngoba ngithuka layini, nelayini uzoyenza into efanayo. Ya, uthi uyathunga. Ilayiningi ungayenza into efanayo nayo. Ngithungile nga-ayina lana, ehhe. Ngizothunga ngizoqeda, ngizothatha ilayiningi ngiyisebenzise ukuqedela khona umqala yabo. Sengiyayisika ngiyithungile lapha, ngiyayisika kancane laphana ilayiningi, ngiyayisika. Ngithi uyabo ngizo-ayina laphayana into engizoyenza ngizo-top stitch-a lapha ilayiningi, ngi-top stitch-e. Angithi uyabo, angazi noma niyabona ngi-top stitch-ile kodwa ilayiningi khona izoyilokhu ivela mase ngigqokile. Angithi niyabo? Siyabopha. Ngihlanganise amashoda, angithi uyabo? Sengithungile amahlombe lana. Ngithungile amadathi, angithi uyabo? Ngithungile amadathi ngaba so ngizomaka iphakathi nendawo lesiketi bese ngiqondanisa nephakathi nendawo lethophu bese ngiyaphina mase ngiyathunga. Isiketi ungasisikela nayo ilayiningi. Angiyifakanga ilayiningi kodwa ungayifaka. So, uma ufake ilayiningi shuthi nje izoba yinhle kakhulu ingubo yakho uma uyifake ilayiningi. Ngisikile-ke lana irafoli, ngizoyilokhuza lapha, ngizoyifaka laphana ngizoyiplitha, ngizoyenza amaplithi, angithi uyabo? Ngenza amaplithi lana kwirafuli yami, la seyirafuli lena ngiyisikile nayo. Faka laphana ngiyayi-overlock-a njengamanje. Ngizoyifaka lapha kwi-armhole. Ngizo-overlock-a. Waphetha lapho ingubo yakho uyisike noma isiketi sakho sibe side. Oh, siba sihle futhi isiketi masiside. So la marafozi ngizowaplitha lapha kumkhono wami. Angiwusikanga umkhono ngizoqedela shuthi la marafuli iwona lawa awumkhono wami, so ngizowaplitha. Ngizomayiphatha indawo bese-ke ngiqondanisa nala ekuhlangana khona amashoda mase le ndwangu esalayo ngizoyiplitha, ihhe. Hhayi-ke lana-ke uzoshiya-ke le sikhala sazipho, isikhala sazipho lesi. Mase-ke uyathunga-ke uziphu wakho, yilo zipho nje ovelile akulula vele ukuwuthunga. Iyona ingubo lena isiphelile ingubo yami, nawu uziphu lo ovulekile, ngigqoke ingubo. Ya, ngiyabonga kakhulu ngokubukela, subscribe, nayalike, nasheya amakhomenti. Thank you.